Itha nje iviki liqala ukuthi uJesu uma ebuya mhlawumbe ngiqale la ekutheleleni uJesu uyabuya. Haleluya. uJesu njani bazalwane? uJesu ukuya kwakhe akuyeli ibandla ngifuna ukusho le gama lesizulu eliluvivi noma elilugumo noma elingabandi futhi elingashisi. Haleluya. uJesu akabuyeli ibandla elinemibimbi lesihla kodwa ubuyela ibandla elingcwele. Haleluya. Futhi uJesu akabuyeli ibandla elibandayo kodwa ubuyela ibandla elivuthayo eliphilayo elingcwele. Haleluya. Ufunda amasoso ekhaya base-verse 5 verse 27 ubona inhloboni yebandla uJesu alibuyela. Futhi akabuyeli umakoti odidekile nongazazi nongayiqondi. Haleluya. Nongenantshisekelo nongenamlilo. Sikwisizi bazalwane lapho na kufanele kubuye umlilo endlini kaNkulunkulu. Haleluya. So uJesu uma ebuya ubuyela ibandla elifanele elinomlilo elinentshisekelo. Haleluya. Amen. Elinjani bazalwane? Elinentshisekelo. Uthi uJesu equote incwadi yamaHubo uthi the zeal of the house of the Lord has consumed me. Intshisekelo yendlu yakho ingidlile. Intshisekelo yendlu yakho injani? Ingidlile. Because ukushisekela bazalwane akukhulunywe ukushisekela kodwa kuyenziwa. Ngicela ukuhlupha le nto eqala iviki ukuthi intshisekelo izil ne-desire ne-hunger ebandleni ihambile bazalwane. Haleluya. Ukushisekela ngiyaphinda lamagama akukhulunywe kodwa uyakwenza. uJesu njengoba ethi the zeal for your house has consumed me. Ukhuluma ngento ekade yenza. Ubobuza uPeter uma uzoyikhuluma intshisekelo ungeze uyenza. Lithi iBhayibheli bofuna incwadi yaLuka 22 verse 33 lithi uPeter wakhuluma amazwi ethi now I'm ready esho kuJesu to die for you. Akuphela ngesikhathi singakanani ngoba uatharishe amazwi angekho ready ukuthi awaveze ngokuphila kwakhe. Lithi iBhayibheli kwathi uJesu no Petro iqhude lingakakhali zokusuphike kathathu. And ngempela kwaba njalo because intshisekelo yakhe yayikade isemlonyeni kuphela. Lokho ayiconfessa kwakungasuka enhlizweni. Haleluya. So bazalwane sikusikhathi lapho na kufanele sivumele umlilo kaNkulunkulu to consume us. Haleluya. Siwuthathe lo mlilo wherever la siya khona. Sikwazi ukuhlukaniseka ukuthi laba abantu abagcwele umlilo abagcwele amandla kaNkulunkulu laba abantu nje phaqa. Haleluya. Haleluya. So uJesu akabuyela ibandla elibandayo. uJesu akabuyela ibandla eliluvivi noma elilugumo kodwa ubuyela ibandla elishisekelayo elipassionate. And one of the things uNkulunkulu azoyibuyisela kulesikhathi lesi iyona intshisekelo lenkulumo ngayo. Amen. Haleluya. I don't know what bangaka abantu la asebephelelwe ukushisekela izinto zikaNkulunkulu. Haleluya. Abanye bebekwazi ukuthandaza bebekezela emthandazweni kodwa intshisekelo ipassion is gone. Kodwa praise be to God uNkulunkulu usikhumbulile enye izinto azoyibuyisa kwimvuselelo yokugcina ipassion for the things of God, ipassion for ministry, ipassion for abazalwane, ipassion for ukuthandaza, for ukuhlanganyela, ipassion for yonke into ekhuluma ngoNkulunkulu. Haleluya. Alibonge igama lenkosi. Ngoba bazalwane asikwazi ukuthi senze izinto zikaNkulunkulu ngendlela kade senza ngayo kuqala. Haleluya. If it was easy to worship God uphume uhambe uyoqhubeka nezono zakho kulesi sikhathi ngeke kusenzeke.
ngeke kuze kusenzeke. uNkulunkulu ukubhizinisi to expose. Hallelujah. Hallelujah. So you cannot do things the same ngendlela kade wenza ngayo before. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Amen. Uthi uPaul ekhuluma no Timothy uthi uma kwenzeka ngidelay batshela abazalwane ukuthi kunendlela ethile kumele bayiphathe ngayo ebandleni. Bazalwane, uNkulunkulu unendlela asiprescribe ngayo ukuthi siphile njengabantwana bakaNkulunkulu. Hallelujah. So ingqondo yokusonda nokuthi sizendlela kaNkulunkulu sigcina icala nokuthi siuzela ukuzothi itha nokuthi bazalwane ukukholwa kwethu akube nemeaning. Ukukholwa kwethu akungabi asikakholelwa ukuthi sikholelwa ukuthi mase kusile ekseni sipost. Asikakholelwa ukuthi ngathi sibonakala ukuthi kade sikhona. Ukukholwa is more than that. Ukukholwa kwethu akudlule kuleyo level manje yokuthi sikholelwe ukuthi sibonakale nokuthi sishaywe izandla ukuthi ushobayele kahle. Hallelujah. So ingqondo yokuthi ize enkonzweni ngiphume ngisafana ngashintshile ayiphele isale la. Hallelujah. Asikwazi bazalwane, asikwazi ukuqhubeka the same. Asikwazi ukuthi sidele ubusuku bonke sila sidumisa uNkulunkulu kodwa siphume futhi siqhubeke siyodla izona kade sizidla. Asikwazi ukuthi siphume la sifane nabantu akade bengekho la. Asikwazi kuba luvivi, asikwazi kuba lukewarm. You must carry the fire of God inside of you. Kubonakala ukuthi uyamfuna uNkulunkulu futhi umlangazelela. Ngikhuluma kubantu abarong namhlanje. Abantu balele, webazalwane ukushisekela uJesu akubonakale phakathi kwakho. Ukuthi uyakholwa kubonakale phakathi kwakho. Ngiyaqonda sebazalwane mhlawumbe bengeyona imessage benilindele. Mhlawumbe siveleni Hallelujah. Kodwa nami yiko lokho engithunywe kona ukuthi ngizokusho namhlanje. Hallelujah. Hallelujah. Asikwazi ukukholela uWhatsApp uFacebook. Manje ngabona ubani eyenza ipost noma eyenza inkonzo nami sengiyayenza. Sibheke. Sibheke bazalwane. Sibheke. Hallelujah. Ukuba umzalwane makukushintshe. Igama nje cela ukuthi ukukhuluma kahle ngameme igama nje lokuthi umzalwane makukushintshe. You cannot continue in sin anymore. Hallelujah. Hallelujah. Asikwazi shintsha iba umzalwane shintsha. Okuzwile inkinga yethu ukuthi injumayelo siyazizwa bazalwane futhi siyashumayela kodwa sishintsha. Hallelujah. Into izwile ishunyayelwa ikhulunywa ayikushintshe phela ukuze sibone ngempela ukuthi umzalwane ozwayo. Hallelujah. Uthi uJakobe ibani ngaba lenzayo izwi ningabi ngabazwayo kuphela. Hallelujah. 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 Praise the Lord. uLuka uma ekhuluma uLuka chapter 3 verse 16 no 17 uthi mina ngibaphathisa ngamanzi kodwa khona oza emva kwami uzongibaphathisa ngomoya oyingcwele bese thina ngomlilo. Hallelujah. Uyabona umehluko uthi mina ngilise emanzini kuphela kodwa khona lo ozothi mayefika emva kwami angibaphathise ngomoya oyingcwele bese angibaphathise nangani nangomlilo. Amen. Kahle kahle thina siyi-generation yomlilo, i-generation ekufanele ibe passionate, ekufanele ivuthe. Akutshela umakhelwane ukuthi makhelwane awukuvuthe. Hallelujah. Awutshela umtshele lo ngalanga thulele yakulongala ukuthi awukuvuthela uJesu. Be on fire for Jesus. Be on fire for Jesus. Hallelujah. Akakuzwa mtshela ukuthi awukuvuthe. Lento yakho kube ikholo elibandayo
awuvuthe. Uthi uJohn uJesu mayefika ozemva kwami sibikelele babamacikwane uzonibhabhadisa ngomlilo nangomoya oyingcwele. You are not allowed in this season to be lukewarm. Awuvumelekile ukuba novivi. Awuvumelekile ukuthi awubonakala noma uyashisa noma uyabanda noma uyakholwa noma ukholwa. You are the same as abantu abangakholwa. Uthi uJohn uJesu mayesefika uzonibhabhadisa ngomlilo. Hallelujah. Akuvumela uJesu akubhabhadise ngomoya oyingcwele. Khona abantu abangamazi ukuthi kwakubani. Hallelujah. So isizini le bazalwane to be on fire for God. Jesus. Isizini le yokuthi ube passionate ngezinto zenkosi. Ube passionate about prayer. I'm glad ukuthi sikhona namhlanje bazalwane. Lokho kuyisayini ukuthi si passionate about the things of God. Vele isizini yokuthi uvuke uzithithe. Isizini yokuba passionate for Jesus. To be on fire for Jesus. Isizini yokuthi ushamashushu ngoJesu. Isizini yokuthi ungabusabuyele emuva because indawo yakho vele emuva isele. Hallelujah. But ihanga yakho onayo ngezinto zikaNkulunkulu iyona ezodetermine ukuthi uzohamba kangakanani noNkulunkulu. Izulu bazalwane is ready to pour ezimpilo zethu. Kodwa konke lokho kuncike ekuthenini lezitshe ethelwa kuzona zivuleke kangakanani. Njengamanje wangikhuluma khona abazivulile inhliziyo zabo. Kanti futhi ngiyazi bakhona nabayibophile. Hallelujah. So ihanga onayo ngezinto zikaNkulunkulu iyona ezodetermine ukuthi uNkulunkulu uzomazi kangakanani. Uthi uMoses inkosi ngifundisa indlela zakho ukuze ngikwazi. Hallelujah. So izili nehanga ngezinto zenkosi iyona ezodetermine ibanga ozohamba noNkulunkulu. Uma ufuna ukuhamba noNkulunkulu be hungry for the things of God. Uthi uJesu babusisiwe abalambele besithi kwenqanele bomela ukulunga. Uthi laba banjalo bokwenziwa njani bayakusuthiswa. Hallelujah. Hallelujah. So uNkulunkulu want to pour out his water upon him that is thirsty. Mofunda iBhayibheli kuIsaiah 44 verse number 3. Isho njalo iBhayibheli lithi uthi I will pour out water upon him. Uthi ngizothela amanzi phezu kwakhe onjani onqaniwe. Because uNkulunkulu njengoba ngithi ready to pour out but ayekho ready for everybody. Ready ngalabo abanqanele. Amen. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Amen. Kunelangabi lomlilo ekumele lokhele phezu kwempilo yakho. Kunomlilo fanele uthwale. We are the carriers of the anointing of God. Singabathwali benkazimulo kaNkulunkulu, singabathwali bogqobo, singabathwali bamandla kaNkulunkulu noma kuthiwa sikuphi. Lento yamandla kaNkulunkulu akusiyinto yokuthi kusebenzele esontweni. Kodwa into yokuthi uyithwale uyise kwibusiness lakho. Into yokuthi uyithwale uyise emsebenzini. Amandla kaNkulunkulu nomlilo into yokuthi uyithwale uye la uhlala khona ekhaya komakhelwane kwaziwe ukuthi you are the child of God. You are on fire for Jesus. Hallelujah. Kunelangabe ekumele libonakale lokhelwe kuwe. Ezoshisa izinto ezinenkani phezu kwempilo yakho. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Uma sikhuluma simemezela ivuselelo enkulu ezayo, le vuselelo fanele iyokheleke kuwe. Fanele iqale kuwe kuqala before iye emphakathini, before iye kuma nations. Fanele iqale kuwe. Ube on fire for izinto zikaNkulunkulu. Hallelujah. Alibonga igama lenkosi. Ngicela sifunde incwadi yeSambulo ithandaze bazalwane chapter 3 verse 15. Sambulo chapter 3 verse 15 and 16. Masisitholile sithi amen. Masisitholile sithi amen. Sambulo chapter 3 verse 15. Ngizocela nozongifundela ngesizulu.
I know your works, that thou art neither cold nor hot. How thou wert cold or not? So then, because thou art lukewarm and neither cold nor hot, I will spew thee out of my mouth. Mhlambe siufunde no 19. As many as I love, I rebuke and chasten. Be zealous, therefore, and repent. Ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi kawubandi kawushisi. Sengathi ngabe uyabanda noma ushisi. Verse 16. Ngakho-ke njengalokhu usivivi, ungashisi ungabandi, ngiyakukuhlanza uphume emlonyeni wami. Ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi kawubandi kawushisi. Sengathi ngabe uyabanda noma ushise. Ngakho-ke njengalokhu usivivi, ungashisi ungabandi, ngiyakukuhlanza uphume emlonyeni wami. Verse 19. Bonke engibathandayo ngiyabasola, ngibalaye. Ngakho-ke shisekela uphenduke. Ngiyawathanda la mazala okugcineni. Isolution leyo. Ngakho-ke shisekela bese njani? Asikhulume ngazana. Shisekela bese njani? Uphenduke. Hallelujah. Uma sikhuluma ngento yokuba sivivi, umzalwane onjani osivivi? Umzalwane lisho iBhayibheli lathi ongashisi futhi ongabandi. Lolu hlobo lomzalwane alumphikile uJesu. Ngizwe bazalwane, alumphikile uJesu kodwa futhi alumphileli. Hallelujah. They attend church but baneliseka ngendlela zabo. Abaneliswa indlela zakhe lo akade beze kuye. Hallelujah. Ngamagama lokho abakuzwile befundiswa bona abaku-apply enhlizweni nasempilweni zabo. Hallelujah. Alibonge igama lenkosi. Umbona kanjani umzalwane osivivi? Umzalwane osivivi umbona ukuthi uyaneliseka ngaphandle kaJesu. Impilo yakhe uyakwazi ukuthi ay operate impilo yakhe ngaphandle kaJesu. Uyakwazi ukuthi abe nezinye indlela, abe nezinye indawo athembele kuzo. Uyakwazi ukuthi aphile uJesu abe option number 2. Lo mzalwane usivivi. Hallelujah. So uyakwazi ukuphila uJesu aneliseke uJesu engekho. So who is yena ukuthi khambeke endleleni engathandazi? Who is ukuthi khambeke kuyena endleleni engenandaba nezinto zenkosi? Abamagama into yokukholwa uyenza njengehope. Into yokukholwa uyenza njengento ayenza methole isikhathi. That is sign number 1 lomzalwane osivivi. Lo mzalwane akanayo desire to spend time emthandazweni, akanayo desire to spend time ezweni kaNkulunkulu, akanayo desire uyavuka nje as normal njenganomuntu phaqa. Hallelujah. So akanayo intshisekelo in prayer, in worship. Akaboni kuyisidingo ukuprioritize uNkulunkulu. Ngamagama unelisekile ngaphandle kaJesu. There is no desire, there is no passion whatsoever. So uyasiphilela ucabanga ukuthi uyasiphilela lo mzalwane unjani? Uthi lithi iBhayibheli akashisi futhi akabandi. Leli verse sifundile lithi ngcono kube siyakubona ukuthi uyashisa or uyabanda. Hallelujah. Ngamagama unyawo lwakhe lungaphakathi enkonzweni, olunye futhi lungaphansi. Olunye lusezweni, olunye lusendlini kaNkulunkulu. Loyo muntu elithi iBhayibheli usivivi. And bazalwane isizini esikuyona iya expose umunjalo.
because uzwakala ngisho uthandaza ukuthi hayi lo umthandazo okhenyiwe, umthandazo awaziyo, umthandazo awuzwile, akusiwona umthandazo obuka ngaphakathi. Hallelujah. Sign number 2 yomzalwane osivivi, uziba izifundiso. Noma ngafundiswa kanjani uyaziba. Athi hayi bengakhulunywa naye. Ezwe kathi sikhathi uyothe phuma ngomnyango usekhohliwe nokuthi bekuthiwa. Because uziba isifundiso, akafundiseki, unomoya wokuziphatha. Kunento ebizwa nge-autonomous behavior. Umazilawule. Ulawulwa ezakhe indlela ukuthi mina noma kuthiwa kubiza u3 days fasting yena uthi mina ngithandaza 2. Hallelujah. Usivivi. Sign number 3, lokuzalwane uneutral. Akakwazi ukuthatha istand sokuthi mina I'm set apart. I'm called by the purposes of God. Ufuna ukuthandwa abantu because ubalekela into yokuthi uma wathatha istand sokuthi umzalwane ngamagama uvumelana nabakholwayo aphinda avumelana nabangakholwa. Usivivi. You can't pick sides. Momfika nabangakholwa uyafitha. Baze bamcola bathi hey wena uyazi ukuthi kuyahlaleka nawe. Ajabule naye kanti usivivi. Bayabona ukuthi lento ekuyena vele isiphelile. Akekho abantu abakwazi ukubona umuntu owile njengabantu abangakholwa. Abantu abangakholwa bakubona kuqala uma usukwini ukuthi awona ngoba wathi awukwenzi nje ukuthi. So umzalwane osivivi uneutral. Yabakhumbula laba uJesu ebuza ukuthi abantu bathi ngikubani. Khona le group eyathatha isteps ukuthi hayi omunye nje abaprofeti engafuna ukungena kuma debate. So nomzalwane osivivi akakwazi ukuthatha istand, akanayo backbone. Kodwa ufuna ukuthokozisa abakholwayo aphinda athokozise nabangakholwa. Bazalwane ngemvuselelo esimemezelayo ngeke izifike uma sisesivivi. It is high time you become serious ngezinto zikaNkulunkulu. It is high time you leave sin. It is high time you live a holy life. It is high time la khona ucaca ukuthi ungakuphi umzalwane noma uyadlala. Isikhathi sokudlala isonto siphelile. Hallelujah. Hallelujah. uJesu uyabuya masinyane. Jesus. uJesu uyabuya masinyane. Hallelujah. So uthi ke la umbhali uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuthi awubandi futhi awushisi. Hallelujah. Ngicela uphinde ufundele uverse number 16. Khona ngizothi verse 16. Ngakho-ke njengalokhu usivivi ungashisi ungabandi ngiyakuhlanza uphume emlonyeni wami. This is what is going to happen, bazalwane, if you don't repent. And the first requirement yemvuselelo repentance. Ukuze ukwazi ukuthi you feel the revival iyamenzela imvuselelo, but we cannot have revival empilweni zethu singaphendukile. And we cannot have revival empilweni zethu noma sibone uNkulunkulu esebenzisa noma esebenza singaphendukile noma sisivivi. Siconfuse kwathini ukuthi ngiyakholwa noma ngikholwa yini. Kodwa namhlanje ngizonicela bazalwane ukuthi let the fire of God. Uthi Jeremiah noma ngithi ngisathanda ukukhuluma ngale kodwa ifana nomlilo uvalele emathanjeni nami. Namhlanje bazalwane sizokuhlokoloza ngokuthi vuka uzithathe. Jesus. Ikhona into evalelwe kuwe, wakhona amandla avalelwe kuwe. Lamandla wekhe ezulwini kodwa lithi iBhayibheli anikeziwe emhlabeni. Hallelujah. uNkulunkulu usinikezile amandla, wekhe amandla azoqhamuka vele ezulwini. Yonke into uNkulunkulu usinikeze yona, it's up to us.
Yingakho ethi uIsaiah, I will pour water upon him that is thirsty. How hungry are you for the things of God? Ulangazelele kanjani izinto zikaNkulunkulu? Uzilangazelele kangakanani izinto zenkosi? Hallelujah. Uzilangazelele kangakanani izinto zikaNkulunkulu? Ngiyamthanda verses number 19, ngifuna ukuthandaza ngayo. La sinikezwa khona isixazululo sokuphuma ekubeni isivivi. Hallelujah. Lithi iBhayibheli shisekela bese uyaphenduka. Hallelujah. Ngamagama, be revived. Be passionate ngezinto zikaNkulunkulu. Be passionate. Shisekela umthandazo, shisekela izwi, shisekela ukwenza kahle, shisekela ubungcwele, shisekela ukulalela uNkulunkulu, shisekela ukuyinkonzweni, shisekela ukuhamba kahle phambi kaNkulunkulu, shisekela ukunikela, shisekela into eqondene noNkulunkulu. Let there be passion. Usho njalo uthi shisekela, that is a solution yokuphuma ekubeni isivivi. Ukushisekela. Hallelujah. Khona amandla uNkulunkulu akunikeze wona ukuthi awuziqondi ukuthi ubani, futhi awuziqondi ukuthi uNkulunkulu yini ayibekile phezu kwempilo yakho. Kodwa namhlanje bazalwane, ngiyafisa ukuthi empilweni zethu sishisekele uNkulunkulu, sibe nehanga ngezinto zenkosi, sibe thirsty ngezinto zikaNkulunkulu, sishisekele ukumthokozisa uNkulunkulu. Alibonge igama lenkosi. Haleluya, haleluya. Sishisekele ukuthi into engikhathalelayo nje ukuthi ngingamenza kanjani uNkulunkulu ajabule ngami. Bazalwane, ayikho into edlula ukulalela uNkulunkulu, ayikho into edlula iobedience. Ithi iBhayibheli ukunikela imhlatshelo akungcono kunokulalela. Bakhona labantu namhlanje kuseni abathi ngishisekele inkosi, abathi ngishisekele inkosi. Ngifuna sithandaze, bangacela simenike inyawo zethu. Ngifuna sithandaze namhlanje. I believe ukuthi khona uNkulunkulu abantu afuna ukubagcwalisa ngamandla kaMoya oNgcwele namhlanje kuseni. Kodwa konke lokho kuncike ekuthenini umlambele kangakanani uNkulunkulu. Konke lokho kuncike ekuthenini umlambele kangakanani uNkulunkulu. Khona uNkulunkulu afuna ukuyehlisa phezu kwempilo yakho. Khona umlilo ofanele wehlele, ofanele uphume phezu kwempilo yakho. Lebakha sheka para basaya. Khona abantu namhlanje fanele bagcwaliswe ngamandla kaMoya oNgcwele. Usuhambe kakhulu, uhamba wedwa. Usuhambe kakhulu, umlilo ucishile phezu kwempilo yakho. Kodwa namhlanje we are igniting those fires upon your life. We are steering the wells of revival phezu kwempilo yakho. Umuthi wesifika uzogcwalisa, uzolibhabhatisa ngomlilo. We are the generation of fire. We are the generation of the glory. Lebakha sheka nabasaya. Ngiyacela sonke ube kwi-prayer mode. Ube kwi-prayer mode. Shela bakha parebo kosota. Just open your heart. Open your heart. Lemandele boko sheka paraya. Separa baba kosha kapara. Akhona manje namhlanje kuseni. Akhona manje impiliso. Akhona manje azokwenza ukuthi ukwazi ukuhamba impilo yokukholwa. Akhona manje okushisekela. Elabakha sekapaya. Can you open your mouth? Can you open your mouth? Uthandaza ukuthi inkosi iyakushisekela. Inkosi buyisa intshisekelo phezu kwempilo yami. Inkosi buyisa ihamba, buyisa idesire. Inkosi buyisa umlilo, ehlisela umlilo phezu kwempilo yami. Come on, somebody, open your mouth. Sheka parama sekapaya. Sheda mandere okoshiata. Liba baba koshiata. Open your mouth, open your mouth. Nakamanda, ehlisela phezu kwempilo yakho. Abanye babuyela amandla okuthandaza. Abanye babuyela amandla okufunda izwi. Abanye babuyela amandla okumkhonza uNkulunkulu ngakho konke abanako. Abanye babuyela amandla okukhulekela abagulayo baphile. Ushaka parabasiyata. Come on, thandaza. Siyathandaza uNkulunkulu wethu ekuseni. We give you all the glory, we give you all the praise. Shantana baba koshata. Pray in the Holy Ghost, pray in the Holy Ghost. Thandaza moya,
family. Build yourself up. Build yourself up. Shelabandebo koshatalabaya. Khona bazogcwaliswa namhlanje ekuseni. Khona bazonikezwa izilimi ezintsha. Khona bazohamba ngamandla amasha. Thandaza umayeke. Shatalabakosata. Sepakatebaya. Ayabuya lamandla. Abanye kade sebekhathele. Abanye kade sebeyekile. Abanye kade sebephelelwe ithemba. Kodwa namhlanje ushakapharabaya. Umlilo usucishile phezu kwempilo yakho. Namhlanje ngiyaphendula. Ngiyashisekela. Umusho njalo uthi I want to be on fire for God. Gijimuza ngaphambili. Umuthi nje I want to be on fire for Jesus. I want to be fired up for the things of God.